Isigcawu samashumi amathathu nane sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 3. Seliya ngomtsha wendoda, umazwakhe uhlezi phezu kombhede wancika ngekhanda lawo enabisa inyawo phakathi kwazo okuchithwa inqwaba yencwadi ayebhalelana zona noZolile. Usonga izandla uqolozele emshaweni wendlu ukude ngemicabango. Akanakile na inyembezi lezi ezibuye zizehlele lapha ehlathini. Hawo futhi uThabile engena ngasemnyango ema. Wahlala wethu umbalula aqaphela ukuthi ubhuti wakhe akamuhle kahle ebusuku. Awu yini phela esondela kuye kukhona ukuphazamisile yensompisi. Adonsa umoya umazwakhe. Hlala lapha Mpemba ngesixoxe. Umazwakhe emkhombe ecosheni lombhede. Yini mnewethu kwenze njani? uThabile ehlala ecuphela ebheka ngakumne wabo. Dadewethu ngihleli ngiyaninga njengendoda. Ngiyathatha ngiyabeka ngakha ngomqondo uhlaka lwami olungithwala nangekhathi lawo umuntu edinga amandla angeziwe. Ngana wethu ngakho inkambo yezethenjwa nabahlobo engaziyo ukuthi bayongena nami bangibambe ngesandla emfuleni odlindwane bangangidedeli nangesikhathi sewulethe ingodo namabibi ambozayo. Athula umazwakhe abheke emkhathini. Bengicabanga mntakama, ngihlehla nje ngibheke emuva, ngikhumbula izolo nemuva lami lamvela khona. Uma ngihlehla nalendlela Thabile ngilokhu ngikubone njalo uvela ungisiza kuze kube la ngikhona namhlanje. Ngiyakubonga kana wethu, ngiyakubonga. Embuke emehlweni emcwebisela wakhe. Kungifanele njengodadewenu mazakhe. Thabile, kukhona into engifuna ukuyigonyuluka kuwe. Eyisifuba sami nje engakaze ngisibhobozele umuntu. Hawu yini le mazakhe? uThabile ehlisa izwi esondeza indlebe. Thabile, kuzo zonke inselele esike sabhekana nazo noZolile, bengilokhu ngifumana amandla amasha njalo okulwa ngivikela uthando lwethu. Kodwa selokhu uZolile ukubezwa ngokocansi, kusengazi ukuthi kukhona into eyasuswa kimi. Abambi inyembezi ngeenkopho umazwakhe. Hawu manje. Kodwa bese ngithi sesayidlulisa nje leyo nto kaZolile. Kuyiqiniso Thabile, sesayidlulisa. Kodwa kunezithombe ezilokhu zibuya ezingishiya ngizizwa ngowesilisa owephuca amandla nobugoqa engaminabo. Thabile, njalo uma ngicabanga ngoZolile bengicabanga ngowesifazane oyiqatshayo ngokuphelela kwakhe, futhi owaziyo ukuthi uyophethela kimi. Kodwa zange ngibe khona ngesikhathi bememuka konke lokho. Kulungile, leyo ingaphezu kokwenza kwami. Kamuva nje Thabile ngilwisana nomuzwa enginawo othi uZolile sengimthanda ngoba ngimdabukela ngokwenzeka kuye. Imihla nemihla ngiyikhumbuza ngezathu ezenza kuze kube manje mina noZolile sathandana. Lokhu akukakaze kube yinto engiyenzayo. Bengihlala njalo ngazi nje ukuthi kungani uZolile eyophethela kumina. Athula uThabile angakhulumi. Kunalokho abamba isandla sikamfowabo asinkamfule ngelokumqinisa. Thabile, nginomuzwa ukuthi uZolile sengimthandela ikuthangi lethu elihle. Inhliziyo yami igcwaliswe ngamagugu esiwaqoqa ekuthangi.
izolo saphazanyiswa izinswela boya ezisephuce elinye lamaseko ebesethembele kuwona ekwakheni indlu yethu eqinile yakusasa. Namhlanje sizungezwe inqwaba yamagugu nenkumbulo yezikhathi ezinhle. Kukhona leli gugu kodwa manje elingekho enqwabeni bese siqoqile. Thabile, angikwazi ukuvezela uzolile lo muzwe enginawo ngayo. Imihla nemihla ngiyathandaza enkosini. Ngicela ingibuyisele amandla nothando lwesithandwa sami lwakudala. Kuzolunga mazakhe. Kuzolunga. Abaziyo bathi lento iyihamba iphole ngokuqhubeka kwesikhathi. Ya, kunjalo Thabile. Kodwa kunento udokotela angitshela yona okunamandla ayikafuni ukusuka emqondweni wami ukuthi njalo uma ngicabanga ngishawa uvalo. Ithini leyo nto mazakhe? Dadewethu, udokotela wangitshela ukuthi ize noma ngelimise ngesihloko futhi aqinise. Kodwa kunamathuba ukuthi uzolila ngabathola abantwana emveni kwalesi sigameko. Lento iyangidla dadewethu. Ithi uma kungaba njalo ngabe iphumelele izitha zothando lwethu. Ngabe intuba yokungena kowesithathu kulolu gange inwebekile. Athula uThabile kubonakala ukuthi iba buhlungu kuyeke lenkulumo. Thabile, ngithi angikwazise lento ukuze ungithandazise ume nami sivusele umuzi kaBaba. Ngiyazi uyahamba kungekude. Nawe uyoyikhethela ikusasa lakho nabantwana bakho. Kodwa ngicela sisike ukhasi kumama nomalume abangakaze balahlane okumanje banezimfihlo abayithwalisene njengomndeni. Dadewethu, wena ngazi ukuthi le mfihlo yami iphephile uma kuwena. Adonsi iduku asule emakhaleni. Kunye ngicelayo kuwena. Ngicela ungisize ngakhe lo muzi kaBaba ngendlela engeke ngelinye ilanga yehlisa isithunzi uBaba sezakhele sona lapha ngaphandle. Ngiyakuzwa mfethu. Futhi ngiyadabuka ukuzwa indaba enjengalezi ngozolile. Kodwa sethemba ukuthi njengoba nodokotela nje engenaso isiqiniseko kube ukuthi akunjengoba esola. Nawusho. Ihamba igcine phi indaba yakho noMadlamini? Nethu, lokhu ngikubuza ngoba ngiyazi ukuthi inhliziyo yakhe injani ngawe. Kanti phela uma sewukhuluma indaba yabatwana kuyabuya kumina ukuthi khona umuntu ofana naye. Kuze njalo kungena uMbalula ephethe ucingo. Yini nanku phela ufuna uthetha nawe? Hello. Hey babe, hi. I hope you're behaving njalo wena lapho. No sex until marriage, ne? Athula umazwi wakhe angaphenduli. Listen, I just wanted to let you know ukuthi I cannot wait to be reunited with you again. Mina noMbalula sesibe nenkulumende engikhumbuze nje the atmosphere we shared while I was there. You guys bese nifana nomndeni kumina. Mazwi wakhe, I miss you. Noma ngabe ngizama kanjani ukukuziba lokho, iqiniso linye. Uwena kuphela olethe injabulo esuka ngaphakathi kumina.